kulungile sithule nje siyabuka. Shothi nje thina eSouth Africa phela sibalekile. Ayashintsha ama level ngapha nangapha kodwa akekho ocabanga thina. Cela noma sekuyisikhathi sokuvota ke singacatshangwa, singabizwa ukuthiwa sisovota nathi. Ngoba mase kuvota siyakhunjula ukuthi sikhona. Kodwa mengabe sekwenziwa izinto ezibalekile, wonke amabhizinisi aphindele emsebenzini manje. Uvule kwazi kwavulwa ngisho amabhizinisi otshwala kodwa cha thina basikhohliwe nje ukuthi sikhona siya exista nje emhlabeni wase South Africa. Hayi kulungile. Asisona izilimo sizoyikhokhisela nathi njalo ngelinye ilanga. Ama mask kwenziwa yonke inhlobo ye mask. Ayekho noyedwa kodwa seke waphuma wathi yena wenza ama mask emfene. Thina imfene zethu kuthiwa meyiphuma ebusuku ziyothakatha izogqokana. Ayekho seke waphuma nama mask awo size botikoloshe. Bayabuzana manje otikoloshe ukuthi bona bazohlala endlini kuze kube nini sekuphuma kuze kuphume ngisho abantu botshwala. Kulungile. Sothi sisuka sibe sizenzela ngokuthanda kwethu ngoba phela kushuthi thina hayi mengabe silinde ukuthi umthetho basikhohliwe manje ukuthi sikhona. Yazi kubhlungu kanjani ukubuza utikoloshe uyakutshela utikoloshe ngifuna uphuma awazi uzothini ngoba ama mask akhona ama mask siyawabona. Bawenza nina otikoloshe bethu. Imfene zethu ke zizophuma zithi ziyoyithakathela zibuye seyicosha icorona emzini yabantu ngoba thina senzelwa ama mask emfene. Asona njalo izilimo. Kulungile, qhubekani. Qhubekani kulungile. World Cup. Awuthathe nasi isiqhubo sababa bakho uyosifaka lapha ebathroom. Hayi, kulungile. Ngosingani khuza kodwa. Thungelana nje notho. Zizongena imfene zethu ingene izonithakatha ingawafakile ama mask kulungile futhi izoqala ngaba abathungi lapho ngoba bakhumbulile ukuthi khona yonke inhlobo yomuntu eSouth Africa bamthungela imask. Thina imfene zethu akekho owayithungela usize wazo. Thina otikoloshe bethu bahlela banabo size bama mask. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.